Mama msifuna sikwama. Mali yoke. Angitsho ngongithathile ayipopoloza yami. Ayipopoloza lami. Mara mfumo ngisabereka. Letha le mali ungasitshela intori wena. Utshelile ngathi ngizokubuyela. Budi. Kwasani? Yenza so. Awale ngiyambuza. Ubuyile mati. Buyile buti. Ikhona mati ngiyacabanga ngonya nimcheckini musijame kuhle. Ithathini khona buti. Ithathini. Ke go thusenyana mata. Go tingreege meng so buti. Ete mata ba go na ba go khasile so go kgodisha bokae. La sinda ba go buti indaba mina umuntu akachasile. Masokana acha nikhuluma ngani? Ukhacha. Ukacha. Hayi imali ayikho ke. Yasokolisa lo nyaka. Nina numero ko. Omnye nomunye ke. Asonke simanga khona izwakala mfo. Izwakala. Asilonge ithenga ibra ipheke. Bacho ibrai ipheke. Okay. Oi, nanginombere kwanyana mara ngana usimkhulu uthi ngibere kwefana nale Konjani ke lo? bere kolo ukuthi ngifuna ningigadini. Sikade. Sibe ngilava ya. Sibe ngilava. Uma ngibona ngathi ngithatha nangaphani ikho kaqala nje. Ngithanda ngedust. Mari uyibona into le yini? Uyiqalile mara. Izomusi la kwalithi. Boy. Utakhuma buti. Buti ufikela ngami ngisho buti. Buti uzelo uzongivakashela mina ngisho buti. Buti manje sekufika le qhegu buti umuthi. Buti ngisasaba ukuthi ukhamba buti. Hayi buti ngithi ngisaba ukuthi ukhamba. Buti sky jumpisha. Buti ngizokhohlwa buti. Yazi ikhulumele ngicabanga ukuthi ngilayisofa nithumbi kengami. Nakwazi la ngihlala khona nje. Uzongithola khona. Alijampa. Ngizongicatsha. Chithi na two option. Engithi ngizongicatsha engithi ngicatsha. Hayi ungacasha umunye ngithi lapho. Bere kolo sawu. Wa akunakinga. Ngiseskenile ngokuthi. Listen kwami. Mina uyajampeni wena unemali ngikuwe wena. Ya. Knock. Ngeza zokuphulela umnyango ngeza. Usana baba nje. Budi. Jamani, ngibutako. Bana. Usana natelela. Ngeke kochi kana tsokolani. Para saudo. Ngilungile. Sayilungile. Ilungisile. Mbere kuthi ngicatshiwe. Mara ngangeni permanent. Khona uphatha isigidi? Khona uphatha isigidi? Perfect. Alright. Nize nikusasa. Nami ngikhona ukulungiselela ingidi zami. Ngizoninikeza. Iye. Manje sikhuluma ngamalini? Hayi. Khuluma into efanayo. Hawa ukhulumiseniso yi2. 2. Yeah, 2. Hawa ngithi 2. Ngithi si2 mina naye. Hayi khulumeni imali. Kanti njani? Khulumeni imali njani? 2.1. 2.1. Mayihlangene komalini? 2.2. 4.2. 4.2. Alright. Hayi. Nami ngizocala ngendlini nami ukuthi ayintopha amasenta nyana ngoba yomkhalo weshi. Ubudisi, ubukhali. Sivele kivekele or kunamalanga sibereka ngawo.
ngiyacabanga ukubona ngizongena ngempela veke. Ngempela veke. Oh, Kanti khuyini into ehlekisako? ngepelaveke. Ngepelaveke. Uyazi phela veke? hayi ngempela veki phela Oh, ngepelaveke. Ngepelaveke. Uyazi phela veke? Wazi ini wazi wami umuntu bani? Ukhuluma isikhuwa ukhuluma. mara manje ufuna ukuthini mothi ngimrubani Ufuna ukwazi umuntu bani? Ukhuluma isikhuwa, ukhuluma isiNdebele, ukhuluma iSepedi, ukhuluma isiTangana, ukhuluma ini? awu mina ngibolela siqonga Songa. Ikulvela siqonga. Uze nawe kuba ngibuza wena. Amna. phela ngithi isanga lesi kade usichazeleko asibeke kumalanga wethu ngingena kumali Take. Yayi, ngiphazamisile nebesana khambani. Wenzani? Aze ngabona lichapha. Malakhe, umzakhe, ntombakhe, izakhe. Hayi. Nemdebe angayibona besanaba. Bazongonela. Ngonela. Hey. Gimana nayo? Cara masak. Mana yang ada di dalamnya?